Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yanamhlanje i-Break. I-movie yethu siyiqala ngoJeremy ophaphama evalelwe ekhejini angazazi ukuthi ungene kanjani nini khona. Nokwazi lapho ephakamisa amehlo wabona i-timer ecabanga ukuthi eyebhomu e-counter down from above 3 minutes nama-second okwakubala kushona phansi as if kuyibhomu elizoqhuma. Watatazele zama ukubhaquzela ukuthi aphume la kodwa wayengena chance. Emqondweni uJeremy umuntu amcabanga uMorgan ukuthi uyena ongenze lento ngoba emkweleta imali. Ubuwazi umemeza uJeremy wathi Morgan yeka lento yenzayo ngizokukhokhela imali yakho ngoba khona kunayo. Kodwa akaphendulanga umuntu wethu sokubona ibhomu selibala seliya ku-0 kodwa kuqhumanga savesa aqala phansi isikhathi komunye 4 minutes. Wezwa sekumemeza ivoice yomuntu wesilisa wathi mayithi yaqalaza wabona eduze kwakhe kukhona iradio u-over. Wathi uJeremy ekhuluma nalo muntu oku-over wazisho lo muntu ukuthi igama lakhe uHenry udinga usizo uvaleleke ekhejini leglass ethi phambi kwakhe kukhona icounter abeyijekthi ibhomu kodwa liqhumanga. Nowazichaza samuntu ovaleleke endaweni efana exactly la uvalelwe khona uJeremy. uJeremy wathi mayibuza kuHenry ukuthi leso sikhathi esibalayo siwubani kwatholakala ukuthi naleyo countdown yezikhathi zabo ziyafana. Banothisa nesignal ngendlela estrong ngayo ukuthi abaqheleleni basondelene. uJeremy wabuza kuHenry ukuthi akagembuli yini uyamazi noMorgan. Waphika uHenry ukuthi akamazi uMorgan futhi akagembuli. uJeremy wethu sokunyakaza kwalento akuyona wezwa ukuthi kungenzeka ukuthi bavalelwe ebhuthini yemoto ehambayo. uJeremy wabuza kuHenry ukuthi ubenzani before azayithole sevaleleke kanje. uHenry washo ukuthi ubeka business trip eNew York. Wazisho futhi ukuthi usebenza ku-State Department diplomatic officer yase-White House. Udriver washayela kabi imoto eyishonisa emasayidini nasemabhampini exukuza uJeremy emshonisa ngapha nangapha. Khona lapho imoto yavele yama. uJeremy watshela uHenry ukuthi akacishe iradio amemeze kakhulu ufuna ukuzwa ukuthi akazukumuzwa yini. Wathula uJeremy ethi ufuna ukuzwa ivoice kaHenry memeza vele thuso ukuxoshwa wamalayithi ayikhanya kakhulu. uJeremy wethu sokubona ukuthi naye uvalelwe kwi-glass cage exhunywa amapayipi amatshubhu. Kwelinye lamatshubhu uJeremy wethu sokubona i-postcard ayiphoselwe lona nethosha elincane kwacisha amalayithi. uJeremy wakhanyisa leyo postcard ngethosha elinikiwe wabona ukuthi linesithombe sase-White House kanti ngemuva kunemessage ebhalwe umthumbi ukuthi sinikeze indawo ukuthi singayitholaphi i-roulette yase-White House. Kwaphinde kwethusa uJeremy ukuzwa uHenry sembiza ngegama kanti uJeremy wayezazi ukuthi ubengamtshelanga uHenry igama lakhe. Kodwa uHenry wachazela uJeremy ukuthi uthole i-postcard nethoshi i-postcard elibhalwe igama likaJeremy ngemuva. Ethi uHenry kuJeremy akanikeza abathumbi lento abayifunayo khona bezobadedela. uHenry encenga uJeremy ethi akafuni ukufa ashiye ingane zakhe nonkosikazi. Kodwa uJeremy wayengafuni ngoba wayesesola kwayena uHenry ukuthi uhlangene nabathumbi. Noma uHenry ayisola lezo yinsolo kaJeremy wathi yena umsulwa akanacala ngoba naye uthunjwe njengaye uJeremy. Saqeda ukubala isikhathi saphinde saqala phansi. Khona lapho uJeremy wezwa le moto abahamba ngayo engathi sigijima ngenye indlela manje. Washintsha nechannel kwiradio ngethemba lokuthi kungenzeka axhumane nomunye umuntu. Inhlanhla uJeremy waxhumana nenye indoda yazisho igama layo ukuthi uBob. uJeremy wachazela uBob ukuthi uvalelwe kanjani ekhejini asola ukuthi lingemuva emotweni kungenzeka ukuthi noBob around ucela usizo. Inhlanhla uBob wavuma ukuthi uzosiza uJeremy. uJeremy ngokuzwa ukuthi uBob uyadriver wamtshela ukuthi ucela ashaye ihuthi kathathu okungenzeka ukuthi amuzwe maye around. Nangempela uJeremy wayezwa ihuthi eyakhala kathathu. uJeremy ebuza kuBob ukuthi zinjani imoto eziseduze kwakhe. uBob watshela uJeremy ukuthi udriver ku-freeway inqwabe imoto ezi-around yena. uJeremy wayezwa nokuduma kwesithuthuthu wabuza kuBob ukuthi uyasibona nesithuthuthu wavuma uBob. uJeremy watshela uBob ukuthi yena kungenzeka ukuthi kule moto eseduze kwesithuthuthu akadrive close to leso sithuthuthu. udriver wemoto ethumba uJeremy wayisola lento wadriver igijimisa kakhulu imoto kwagcina kulahlekelana connection phakathi kwaBob noJeremy. imoto eyigijima yagcina semile ngqi aphinda kukhanya futhi lawo malayithi axhophayo kodwa kwezwakala ivoice yomuntu wesifazane esekhuluma kwiradio. uJeremy wethu sokuzwa ivoice kaMolly i-ex yakhe ababekade bedivosile naye okuwukuthi umthumbi wayekwazile ukuxhumana ne-ex kaJeremy uMolly. uMolly thethisa uJeremy ethi awukwazi ukhulume nami inyanga kodwa manje uzongifonela ngoba udakiwe. uJeremy wasichaza sonke isimo kuMolly. uMolly waze wamkholwa uJeremy. uMolly ebuza kuJeremy ukuthi awuthunjwanga yini uMorgan for leya mali wamkweleta yona. uJeremy watshela i-ex yakhe uMolly ukuthi no omunye umuntu lo. uJeremy etshela uMolly ukuthi akambhekele le phone ayimshiyele yona for izimo eziphuthumayo. abheke ifone number kaBen atshela uBen ukuthi aphuthumise umbiko ukuthi kungenzeka ukuthi upresident usengozini eWhite House. Besakhuluma uMolly wazwakala ekhala kakhulu etshela
uJeremy ukuthi kunabantu abazama ukungena ngenkani endlini yakhe. Kwanqamuka naleyo call besakhuluma, lokho kwamshiya ephatheke kabi kakhulu uJeremy. Nalapho ayithole sememeza yedwa uJeremy ethi bangamlimaza uMoli. Khona lapho wezwa izwi lomthumbi kwi-radio wayekhuluma i-English ngathi accent yase-Russia, ayitshela uJeremy ukuthi angabulawa uMoli naye uJeremy afe mayiqhubeka nenkani uJeremy yokungabatsheli ukuthi ikuphi i-relate yase-White House. uJeremy watshela umthumbi ukuthi akamdedele kuqala. Khona lapho kwavela kwathuleka i-radio angabe saphendula umthumbi. Khona lapho imoto yayikade ihamba yavele yama, umthumbi wavele wadedela iqulu ley'nyosi ukuthi ziyotinyela uJeremy. uJeremy walwa ezama ukuyivikela kodwa iy'nyosi zamtinyela. Khona lapho esalwa ney'nyosi wezwa sekukhuluma ivoice kaHenry wasekuqaleni. uHenry encenga uJeremy ukuthi akabanikeze abathumbi lento abayifunayo ngoba sekuthunjwe nonkosikazi wakhe ney'ngane ekhaya. uJeremy wayesekade equlekile waphaphama. Wathi mayelunguza kwimbobo yetube wambona uDriver. uJeremy wafaka isandla kwitube ethi ufuna ukugxavuna uDriver. uDriver wavele washisa uJeremy emaqupha nesandla ngogwayi. uJeremy wabuza kuDriver ukuthi kunalento eniyenzani ngibulali ngani. Wathi uDriver ngeke sikubulale kalula kanjalo, wena sisadinga information eningi kabi ngawo ngoba uyi-special secret agent ka-president. Nalento babeyifuna abathumbi indawo ekubizwa nge-roulette, eyindawo efihlekile futhi esafe e-White House esetshenziswa upresident no-vice president for ukucasha nokuvikeleka ekuhlaselwe nama-terrorist. So uJeremy uyena yedwa umuntu owazi leyo secret bunker roulette. uJeremy wabuza kuHenry ukuthi usaphila yini, usakhona. Wavuma uHenry ukuthi usakhona. uJeremy ebuza kuHenry ukuthi ngoba uthe nawe usebenzele e-White House uyayazi ne-secret bunker roulette. Wavuma uHenry. Ukuthi uJeremy wayengamthembi uHenry, wambuza ngamanye ama-question angaphakathi ku-White House, wonke waphendula ngendlela uHenry. uJeremy wezwa isiren yamaphoyisa, wezwa le moto abahamba ngayo isima, kungathi amaphoyisa akhuza le ndoda edriver ukuthi ayingagijimi. uJeremy wasebenzisa lelo thuba for ukumemeza, egaqaza nemoto eyikhahlela for ukuthi ezwe amaphoyisa. Khona lapho kwasuka isixakaxaka umthumbi namaphoyisa bedubulana, kanti umthumbi uzogcina ekwazile ukwadubula amaphoyisa wakwazi ukubaleka. uJeremy wayeshayiseke waze waquleka waphaphama ebona esiwopha umlenze wakhe, kanti uphiso weglasi ebedubulekile ikwazi umlenze wakhe. Wagcina eyidonsile kabuhlungu wayibopha eseyibhandisha umlenze ngeshethi lakhe. Wathi mayilunguza ngembobo yetube uJeremy wabona uDriver lingathi uqulekile, kuvela nefoni yakhe ephaketheni lebhulukwe ikhala leyo foni. Wasifaka isandla kwitube uJeremy wayibamba leyo foni wayiphenduka. Wathola ukuthi kufone omunye umthumbi, wayirecognize ivoice kaJeremy. Ngaleyo ndoda itshela uJeremy ukuthi mayiqhubeka nokudaza inkani bazombulala uMoli. Wezwa lawo mazwi uJeremy wayivala ifoni, waqeda lapho wafonela yena uMoli ukuze ukuthi urayithini, kodwa uMoli awangayiphendula ifoni. uJeremy wasefonela amaphoyisa ku-911. Kwaphendula i-operator yesifazane. uJeremy wayichazela sonke isimo esenzekile nanokuthi uthunjwe kanjani akazazi nokuthuka. Ngokuthi imoto eyayimthumbile yayisamile uJeremy, le operator yesifazane yatshela uJeremy ukuthi uJeremy use-Maryland. Lokho kwamthusa kakhulu uJeremy, wabona ukuthi labantu balibangise eWashington DC ukuyohlasela upresident e-White House. Makuyilapho uJeremy abanika khona i-address ka-ex-wife wakhe uMoli ukuthi abaphuthume bawumsiza. Esalindile kanjalo uJeremy ngembobo yebullet wabona inja, wazama ukuthi imnake inja agcina imbonile ngempela. Kwathi emva kwemizuzu embalwa umnikazi wenja weza. uJeremy wachazela umnikazi wenja ngokuthunjwa kwakhe, emtshela ukuthi ucela usizo angamkhokhela nemali. umnikazi wenja wathi asikho isidingo sokuthi azakhokhe imali, uzomsiza. umnikazi wenja wathi sezozama ukuvulela uJeremy ukuthi aphume, kwaqhamuka omunye umthumbi wesibili wadubula umnikazi wenja nenja yakhe. Lokho kwamphatha kabuhlungu kakhulu uJeremy. Wathi selunguza ngembobo yetube ngakuDriver wathola ukuthi sekufika umthumbi wesibili ngoba lona omunye besaqulekile. Nokuyena wadumisa imoto laqala futhi sabala leso sikhathi, kodwa sesiqala ku-30 minutes. Khona lapho kwakhala ifoni kuJeremy wayiphendula, ifonelwa yi-operator ye-911 imtshela ukuthi bayile kwi-address ade bayalela yona kaMoli, kodwa uMoli abamtholanga endlini. Ethi kodwa bafice inote ebhaliwe ukuthi uMoli angabuye ephila uJeremy mayengayeke ukuba nenkani abanikeze lento abayifunayo. uJeremy wacasuka wavala ifoni wafonela abanye asebenza nabo e-White House, wathola ukuthi zonke iy'namba zabo azazingekhanda, akho neyodwa engenayo. Lokho kwamdidisa kakhulu uJeremy ukuthi kwenzakalani. Wabuya wezwa imeseji yayingena kwi-radio ukuthi kube nokuqhuma okukhulu kwebhomu ema-ofisini ama-headquarters e-CIA. Lokho kwamthusa kakhulu uJeremy, wabona ngempela ukuthi ama-terrorist aplane uku-attack upresident kwi-White House. Waphinde wazama kaningi ukuxhumana nama-colleagues akhe asebenza nawo, nokwathi lapho ngenhlanhla wathola oyedwa igama lakhe uBen. Waba nethemba kakhulu uJeremy, wachazela uBen sonke isimo senzekile. uBen wayethuka kakhulu ukuzwa ukuthi uJeremy usaphila. uBen etshela uJeremy ukuthi amanye ama-secret agent asebenza nawo awu-9 ebethunjwe ey'motweni efakwe emakhejini asebulewe. Khona lapho ikholi yanqamuka. Emva kwesikhashana uJeremy wayesekhuluma noMoli efonini. uMoli wayekhala etshela uJeremy ukuthi uthunjiwe naye ufakwe ekhejini. uMoli encenga uJeremy ukuthi makukhona into ayaziyo akabatshele labantu. Besakhuluma yanqamuka futhi ifoni
phone call yakhe noMolly. Eradweni uJeremy wayamenyezwa uHenry owezwa ukuthi uJeremy une-access kwi-cellphone. uHenry wancenga uJeremy ukuthi ucela amfonelele unkosikazi wakhe nezingane ezwa ukuthi ba-right yini. uHenry wayesho inamba kuJeremy. uJeremy wafonela unkosikazi kaHenry wezwa ekhala unkosikazi kaHenry ukuchaza ukuthi abathumbi sebemtholile unkosikazi kaHenry. Yaphinde yanqamuka leyo phone call kwakhuluma umthumbi etshela uJeremy ukuthi akayeke ukuba nenkani akadedele information uma engafuni ukufa abantu abaningi. uJeremy wathi wafunga angeke aze ayenze leyo nto. Kwanqamuka leyo call kwaphinde kwakhuluma uHenry esikhathi etshela uJeremy ukuthi kuleli cage abamvalele kulona kungena amanzi abawafake ngembobo ye-tube ethi uHenry angashona mangabe uJeremy engafuni ukunikeza labathumbi le information. uJeremy waxolisa kuHenry wathi ngeke aze akwazi uyidedela information ye-roulette yase-White House. Esakhuluma uJeremy wezwa ukuqhuma endaweni engekho kude. Kwi-radio noHenry wayengasaphenduli nokuyilapho uJeremy yabona khona ukuthi imoto enoHenry siqunyiswe ngebhomu. Emva kwesikhashana uJeremy wafonela uBen abasebenza naye emtshela ukuthi ama-terrorist besezama uku-attack-a kodwa ngenhlanhla upresident no-vice president basafe babacashisa endaweni ephephile. uBen etshela uJeremy ukuthi benza konke okusemandleni ukuthola uMolly. uBen ebuza kuJeremy ukuthi iphi i-roulette yase-White House ngoba uyena oyaziyo. uJeremy wanqaba nokutshela uBen ngesikhathi emtshela ukuthi kungenzeka ukuthi abathumbi balalele. Kwathi uma kunqamuka leyo call uJeremy wezwa isiren engayezwa noma yamaphoyisa noma ya-ambulance. Kwathi emva kwesikhashana wafonelwa owesifazane kwakuwuMolly emtshela ukuthi uyacabanga ukuthi i-cage avalelwe kulona uMolly likwi-ambulance. Bathi uma benqamukelana uJeremy benoMolly, uJeremy wazama ukuxhumana noBen ngenkathi etshela uBen ukuthi aba-track i-ambulance emgwaqweni owu-non-stop ohambisana ney'moto ehambisana ne-ambulance ey'gijima kakhulu. Wavuma uBen ukuthi bazokwenza lokho kodwa still wayesabuza uJeremy ukuthi i-location ye-roulette yase-White House iphi. Khona lapho uJeremy wayesenenkani engafuni ngisho ukutshela uBen asebenza naye ngoba wayesho ephindaphinde ukuthi akasoze aphule isifungo sakhe. uJeremy waphinde waxhumana naye uMolly waxolisa kuMolly ngama-mistakes abo ngesikhathi esidlule. Sebekhuluma nangokulungisa iy'nto zabo bayalungisa uthando lwabo. Kodwa uJeremy wethuswa ukubona nasekhejini lakhe sekungena amanzi. uJeremy etshela uBen mayelana nesimo salawo manzi angena ekhejini lakhe. uBen washo kuJeremy ukuthi uma engafuni ukwiliza kulawo manzi akabanikeze abathumbi i-location la ikhona khona i-roulette yase-White House. uJeremy watshela uBen ukuthi wafunga yena akasoze aphule iy'fungo zakhe angamanafe afela isizwe sase-America nangokusacrifice ngoMolly umuntu wayekade ethandana naye ekuqaleni. Kwathi lapho uJeremy seyitshelile ukuthi useyafa kwafika amaphoyisa amabili avula leyo bhuthi yemoto ngesikhathi emkhipha kulelo cage elinamanzi. uJeremy wasuka le ndoda yayiphambi kwakhe wayiphuca isibhamu wayikhomba ngaso. Le ndoda yazisho ukuthi uyena uHenry kade ekhuluma naye. uJeremy wabuye wethuswa ukubona i-ex yakhe uMolly phambi kwakhe ukuthi yaphila. Wadideka kakhulu esebona umnikazi wenja nenja yakhe laba basekuqaleni ebekumele ngabe bafile bedutshulwa abathumbi. wethuswa nawukubona uBen abasebenza naye ehle emotweni etshela uJeremy ukuthi uyambongela ukuthi uyiphasile i-test ngoba bekuthestwa yena ukuthi angayiphula ney'fungo zakhe kodwa bekungekho bathumbi. Bebehlola ukuthembeka kwakhe ku-government awusebenzelayo. Kwathiwa njengamanje uzothathwa asiwe kwi-ambulance ukuyothotshwa amanxeba la alimele khona kodwa uzoklonyeliswa ngomklomelo omkhulu. uJeremy wayesacasulwe yile nto wayesancengwa u-ex yakhe uMolly ukuthi uyaxolisa naye ukuthi aka-act ngathi le nto yenzeke ngempela naye bamkhokhelile uMolly. Ethi uMolly kuJeremy leyo mali iphinde yasiza for ukuthi uMolly ayokhokhela isikweletu sikaJeremy. uJeremy wakhipha i-engagement ring athi kade ayithengele uMolly ukuthi ucela ukuthi baphinde babuyelane bashade. Wavuma uMolly ngesikhathi bobabili beqabulana. uJeremy wethuswa ukuze ingalo yakhe sigaxuza nkosi uMolly ngesikhathi sebatshela ukuthi usemtholile lo muntu okuyena oyaziyo i-roulette. Bathola ukuthi ngempela i-White House nopresident baya-attack abathumbi besebenzisana noMolly i-ex kaJeremy. Nokuyilapho uMolly yamphoqelela uJeremy ukuthi akhulume otherwise uzofa. Wagcina ekhulumile uJeremy ibanikeza i-location ye-roulette. uMolly watshela i-ex yakhe uJeremy ukuthi vele akasekho isidingo sakhe ngesikhathi emfaka imask emfutha ngegesi esembulala. Washona kanjalo uJeremy ukuthi umbhali wale movie isifundo sayo ukuthi ungabobuyelana ne-ex yakho. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.